Babukeli beMakhiwa TV njengoba wazi ukuthi nomanjani-ke sila endaweni yaseNquthu Stadium njengamanje kunoSisola njengoba umbona nje ehlobile egqoke noma kanjani-ke izinto ze-IFP asimbingelele siphinde simamukele nomanjani kwiMakhiwa TV. Sisi uyaphila? Ngiyaphila bhodwa njani? Ngiyaphila. Sisi wami bayigama? Ukhuluma noPhumla wakwaGabela ku-Ward 3 khona la eNquthu. Yebo. Oh mana ku-Ward 3 indawo ohlala kuyo kuthi ibizwa kuthiwa yini ngoba phela kwaFahlaza. kwaFahlaza. Awu niyafahlaza nje lapha nje. Siyabafahlaza. Niyadla nokudla nifahlaza nifahlaza. Yonke Hey bantu nakho namhlanje siyakubona njengoba namhlanje kuzobe kukhona nomanjani-ke imeya uShabalala kanjalo nomholi we-IFP uHlabisa. Mhlambe namhlanje nenzani la njengoba ula Namhlanje kuzoza imeya kuzovulwa imigwaqo kuvulwa nesiteshi esingale ngezansi so driving school. Oh okay. So imeya izozivulela lokho namhlanje. Hayi ngiyakubona phela ukuthi ngathi uyilungu le-IFP eliqinile mhlambe uyijoyine nini i-IFP? Ngineminyaka u5 njengamanje ngikwi-IFP. Yini yakwenza ukuthi ujoyine i-IFP uthi cha hayi ngijoyine i-IFP mina? Ngiyayithanda i-IFP, ngithanda abaholi bakhona iqiniso. Phambilini sisakhula sisezingane bekukhona amanye amaqembu engeke ngize ngiwashoke ngegama. Kodwa nje abukho ubuhle bawo esinabo kade sithenjiswa izinto kodwa akukho lutho esilitholayo. Sithenjiswa izindlu, sithenjiswa yonke into, asitholi lutho, sithola isijumbane sokudla. Mase kuzovotwa uyabona nje mhla ka-28 zizofika ijumbane ebusuku. Oh zifike ebusuku ngomhla ka-28. Asinalutho bayasithembisa kuphela. Basibone ngejumbane kuphelele lapho ebhuti. Okusho ukuthi nomanjani-ke iqembu lenkatha walibona ukuthi liyasebenza wasuthi hayi no angishintshe manje ngijoyine lona okungelinye iqembu kahle kahle. Angangasile elinye iqembu kodwa ngokukhula ubuka. Wabona. Ubuka bese uyayibona into ukuthi hayi nakho la kufanele kuba khona. Mhlambe njengoba nje kuzovotwa ukubhaliselile ukuvota noma kanjani uzoza show ukuthi uzovota? Yebo ngubhaselile ukuvota ngizovota futhi ngeke ngivote ngokufihliwe ngizovotela iqembu lenkatha. Wena uvota kusiphi isikhungo nje obulapha eNquthu? Ngivota esikhungweni sakwaFahlaza. KwaFahlaza. Yes. Awu no siyabonga kakhulu sisi ngesikhathi kanye nethuba nje ungathini mhlambe kubantu be-IFP kubona nje kuba kiwa nje okhetheni? Abantu engabagqugqumezela ngokuthi abavote bavotela iqembu lenkatha. Nabangavoti bavotela inkatha. Umehluko uzoba mkhulu enkatheni. Mawungalalela ulalele imanifesto yayikhona eThekwini. Wakhuluma kakhulu uMongameli uHlabisa. So ushintsho silidinga even kubantwana bethu. Sidinga nakweinganeni zakwethu eziseyikolweni ushintsho oluzoba khona elizofika nenkatha.